Ngiyamthanda lo mntwana. Zefenye. Kuthenya namhlanje Semarisburg eWini. Sizomfaka umkhizi uDade Makhulu. Sizoje njengohla lojwayelekile. Ngabe inunje wena unje ayinje ibona indaba. Sibambe njalo ngomthetho omdala. Umthetho omdala sinyuka nabo siyaphashwa kwela. Bye shosha.
Hey,
Osekumphazamisa nje kakhulu angiyena umuntu wemali ngizikhulumela ngomlomo kodwa manje wamsindo enguzwa lapha sekuthi amemeze ngayo uxolongo kancane wensizwa engazihloniphi induna wensizwa engazihloniphi induna khuluma intsha la manje mfeza ubutsha manje khuluma intsha engela mhlawumbe ngazi ngintsha nja ngikwazileka ukuthi ngiziveze umnjalo ngicela ukubingelela amakhosi ngokukhulu ukuhlonipheka lo msindo lona udala lana ngidelela amakhosi ngidelela iy'nduna anozibuza ensizweni engaziyo ngithi shaka mpela ikhanda mina ngiyangizwa ngiyacela-ke nsizwa asihloniphaneni and ngiyagula mna uma ngengaphatha lena ngigula ngampela uma ngingazihloniphi induna ngithatha inhloni baba emakini ngishuthi ngiyacacaza nsizwa ake ngidluleke lapho nsizwa ngeke nithi kunamakhosi nenzisha ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi lawo mfowethu ungaphathekanga siqonde ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya siphotwe isimo sezulu isidawu sinezansi lapha insizwa la bezotshekethula khona akutshekethuleki ngiyazi ukuthi uma ngabe uphethe induku insizwa kuyaguleka njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakamthembu kwawukuthi sihloniphe ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi umsizwa ukuthi kunjani abakamthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala okwami-ke ukuba ngidlulise ukubonga kwabakamthembu asebebekile inkulumo ukuthi kamkhize baletha undodakazi wabo badolanga kusho i-teaspoon kuleli bala ngifisa ukusho ukuthi edani mabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqa intoni ekhaligijini ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda ukunqamulela abakwethu ngingakhuluma mhlawumbe ngize ngijike ethaweni ngimemeza ugadu lwentaba ubahamba bembuza ethi mfana ngowaphi iy'ngalo uzihambile-ke ngenxa yezepolitiki niyazi gadu lwentaba mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi ngampela kwenza njengoba ngiwubeka lolu mlando ngiwubeka kabi ngibambe imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwe nje kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini uma ulalela ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika ngiphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugathule nhlabo uzwelini ezalwa uzwelini ezalwa lo muntu
ugadlule intaba bembongela umtezelo senu kwalina senofakazi bento lapho lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena ke uzalwa umvasho ukithisa tayibona ukithisa tayibona selo umvasho uzalwa usitimela usitimela yena ezalwa isikatamane sikamanombolo Ningizwela ngisho isikatamane sikamanombolo ukhokho wethu loyo osizalayo esizala nje nokhokho zitsizwa zakithi waye nabo nababafana ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke ngaphela kushonile la ngiyanqamlela ngizama ukunqamlela kubona konke lokho engikhuluma kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona ngisho nobaba ngobaba omncane abafowabo baba abafowabo baba bukhulu bengizobasho bonke hayi ukuthi ngibajonga ngoba ngeya ngibona indlela ukuthi ngicela basinqamlela ukunqamlela kwethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya iy'nsizwa amabutho mhlangene wonke iy'nsizwa ey'phuma eGoli iy'nsizwa ey'phuma oLundi kaNongoma bonke nje abasemzini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile umkhanya kude uyaguga unyoko uyaguga unyoko
Islam,
Bakithi kwaZulu siyathokoza kakhulu bekhona lapha phakathi komuzwa komkhize Embo la sikhona kuyiqhawe lethu kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natal emlandweni we-African National Congress udokotela ke uZweli Mkhize la igalisa khona indodana yakhe uDedani Mabhunu udokotela ukhabazela uZwelini malonakala linje aphathizwe uyayivumela siyabonga kakhulu ngenza kwethu isikhathi manini khona hey obana bashisa impepho isebela manini wenza kwethu ayifisho le nto izosindimasipala ngeke kulunga impepho khona isigubhu esikhalayo ngale akaphutha umpela umuntu intombi ishelaphi intombi ethuza kwesizwa stop isizwe nje intombi stop isalo esizwa handa umlando manje intombi ayistop isizwa ulano stop isizwa umgaqo wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini aphathizwe igama lakhe akwazi-ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amabhunu esivalele ngethemba lokuthi uKhongolose uzolukhulula lelizwe laseNingizimu Afrika kepha baba sebanelivumelwane ngale ngasese zokuthi amabhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho thina sinikeze nje ama-trophy nokwahla kwenyuka kulelizwe umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa uKhabazela akuyiyona ayisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifunda sawo kuphela uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika njengamanje-ke ngicela ukuthethela insizwa uSusimpi uNkongubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje inkulumo nje mfishane ka-10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize sicela ubaba uMngubane asondele phambili Sandu, oh, my little
Amakhosi nakithi ngibingelele wonke inkosi yami ngithi khona la ngilaba ngibingelele namakhosi wonke cha nenduna sensizwa mdidiyeli makhanya insizwe ephuma eGoli insizwe ephuma kaNongoma insizwa ephuma Olundi insizwa ephuma zonke indawo eMsinga nentombi zonke ngibona intombi esiyakuyona lena elokhuzeni ejozini emulayo ngomhla ka-30 kuJulayi ikhona lana phakathi nendawo vele ntombi kancane yakhona-ke ejozini ngithi angilofakaza lana msakazi ukuthi kanti-ke amakhosi akithi akhona iy'nduna zakithi khona into engangiyikhulumile lapha kaNdimande sizofakaza konke-ke lokhu esasikusho ukuthi nangu uZwelile namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uTedani Mabhunu uTedani Mabhunu ezalwa uZweli Mkhize sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizwa sasikhuluma lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele umongameli umakhanya izotshela yonke inkulumo awuduna ucele ngagcineni izovala umakhanya ngiyabonga msakazi angazi umnembuzo wakobuza ukuthi uma ngabe vuka amacala sekwenza njani kanti umfula sowuwela sesiye kona vele makufanele bomongameli laba la KwaZulu-Natal babeko macala awu simshela enkulu ihlombe ubaba ungumane ngicela umshela enkulu ihlombe khaba kuthi semshadeni lapho wensizwa uTedani Mabhunu uZwelini linje aphathiswa igama lakhe kuyenzeka beparagraph engani negama laseMaritzburg ePeter Maritzburg isentence elide kunawo wonke eSouth Africa eleli gama lala Mngungandlovu ondongayiboni njengoba-ke manje sidedela-ke induna ucele ukuba izofakaza ukuthi ngempela nje basihlangane nje lapha sizoshisa impepho emzini wakokhabazela ukuthi sidinga ukukhanya bakwethu lapha-ke eNingizimu Afrika iGoli iy'nduna zakhona azisikhanyisele hawu ngiyabingelela mphakathi ngibingelela amakhosi ami wonke ngibingelele ney'nduna zonke nengihamba nazo okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempande okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempande kunkosi ushifu uSiphiwe Zuma njengoba siphumile siyiGoli cha siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDidani sithi-ke thina phelela Zulu ayihlangani imhlathi eyazanayo selonakeleke lelizwe maZulu mancamalala kodwa sangalungiseka futhi alonakele kakhulu kodwa lonakele kakhulu sangalungiseka siyabonga-ke nje uhamba ney'nduna zami ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela sithi ayiphathe nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini liyasha impela ilizwe liyasha ilizwe seberani country engathi barani fish and chips hayi asazi impela madoda cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthola ithuba ngibonge nje kakhulu impela mancamalala ngiyabonga
Hawu siyabonga wengane zakwethu simshale khulu ihlombe ubaba ucele uqhamuka umele induna zonke zaseJohannesburg ezama hostel ahlukahlukene ngoba kufanele sicacise lokho induna lena emele ama hostel wonke aseGoli njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi bakwethu bacela ukuthi uKhabazela bayamthuma uDokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke ezweni laseNingizimu Afrika olokhu inkosana kaKhongolose ngokuphatha uDokotela uLangalibalele Dube elele kwaZulu-Natali ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena siyakhala-ke manje Njengomongameli wamabhinqa mina ukhankasi mina ngumongameli already ngithi mina njengomongameli wamabhinqa uKhongolose iNingizimu Afrika yonkana the whole of South Africa if they can't fix their mess this year they are gone munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe lase-South Africa uDokotela uZweli Mkhize babehluleka kakhulu ngixolise ukubosela upolitiki phambi kwamakhosi kodwa makonakele kuyonakala ngenza kwethu besicela-ke ukuthi-ke sisabukela amakhosi amabili njengamanje inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi adinga ukuthi izwe lilungiswe siyabonga kakhulu wena Wandlovu wena Wandlovu Dabazitha ubani abathwitha futhi sihle hayi sezofollowa Daily News Asipani indlebe hayibo Order. angibingelele umuzi waka Khize waKhabazela bingelele induna zonke ikhona namakhosi akhona wonke induna zezinsizwa amabutho wonke intombi umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona umshana wakaMthembu size lapha nje size lapha nje uzocacisa indodana kaKhabazela uDedani Mabhunu
nentokazi yakamvelase sikujabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lusihlanganise amakhosi wonke akhona lapha zokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka bake khona ney'ntombi khona namabutho siphelele sinisizwe sonke njengoba amabutho ephuma enhla nasezansi silapha nje ukuzoseka nangu umfowethu ukhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe simdinga umholo njengaye osebe neqhaza esimbonile ngamakhosi alapha KwaZulu Natal siyafisa-ke ukuthi ukhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe South Africa siyamnikeza amandla ukuthi ahole lelizwe siyawubona umonakalo usudalekile kulelizwe ziningi izinto esesizibonile kushukela upetrol asikwazi impilo yabantu inzima kakhulu siyamdinga umholo njengaye ozokwazi ukuthi ucabangele abantu akwazi ukuthi abantu abahole eqiniso lengubo-ke esimnikeza yona simnikeza amandla futhi sithi sonke emkhulekweni yethu asimbeke njengamaZulu yena simphakamisayo njenge-South Africa yonke sithi akasithathe lesi sikhundla sokuba abe ngumongameli asihole siyisizwe sase-South Africa cishe khona lapho sofikelele khona ngiyabonga Ikunzamdo itsho seyihlaba seyibophula zikhipha sibale ekhaya kubokasambo ugoqagoqa inyana ekhaya igijima ujikijela umuntu ngensundu kwaze basamadoda sebikelana ethi nomsomubi abhala emabandeni ugatu nezintaba umshalajungela kwaZulu kwabaza amadoda pitoli usabela amabhuka mbizo ahlenge ungene kanjani kwadlangezo uzinde amahilela umbhok yabachungela umagade nyelala inyama yamkhonto sasengamanje hawithi kwabaza amadoda ingani wonyamalala wabuya ngovivi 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 wonyamalala wona wasembo uma njalo gobe ngesithando kabafela siyabonga kakhulu ke inyosi mangabekela ithuba ukakhabazela kanjena kuyaziwa ukuthi emlandweni waKwaZulu Natal nasemlandweni wesizwe samaZulu isizwe samaZulu isona esiyimpepho lezo zonke izizwe zama-Afrika futhi siyithanda zonke izizwe ngoba umlando wethu uvumela ukwengamela zonke nezinye izizwe njengamanje-ke kuyaziwa ukuthi emlandweni ayikho inkunzi eyakwabe kwaKwaZulu Natal yangakhonya ngaphandle babesihlakazile sihlakaziwe noma singahlakazwanga asibumbaneni singama-Afrika sazi ukuthi yini inkunzi ezolamulalela izwe ukhabazela kwamavoko uDkt Mkhize abe umongameli mangenjalo yanyitha bebecela-ke ukubuza ukuthi-ke mhlawumbe inkosi ekhona lapha uqabhashe uMadanga asondele phambili ukuthi njengomunye wamalunga kaQhubeka saqavile kule ndawo yakithi kwaZulu ngabe mhlawumbe lokho kushiwo ngamakhosi uyavuma noma uyakuphika yini uyabuza umthetho ngoba sicela-ke ubaba uBlose asondele phambili azosho ukuthi njengoba sikhuluma nje thina mina already sengumongameli ngumongameli already wayazi ngasho ngathi ikhabazela ziyawushikizile ubungqongqoshe undunankulu ungqongqoshe weminyaka ehlukahlukene kodwa mina ngavele ngaqhushe ngawumongameli namhlanje kuphethe mina nami ngizama ukukusondeza kulezi ikhundla umongameli kufisela lento engiyizwayo Ngiyalena
wesizwe ney'nduna zonke ey'khona emgaqweni wakakhabazela. Ngibingelele osingaye esingabo la bese ngibingelele uGcwabe kaYihlandla ngokukhethekile. Nathi sizofakaza la ukuthi njengoba sisey'hlakeni ey'hlukene zaKwaZulu-Natali kwezifunda ey'hlukene sikhuluma into eyodwa ukuthi noma ngabe kunjani kodwa kaYihlandla simfuna eqokeme phezulu. Akusho-ke thina kusho iy'nhlaka esikuzona ngabe zepolitiki ngabe iy'nhlangano eziy'mele kube umphakathi wonke nje wakhela KwaZulu-Natali nesizwe sonke sase-South Africa. Kuyenzeka-ke ukuthi ngey'khathi njengoba sifisa ukuthi okaGcwabe asihole bese kusuka iy'nhlaka ey'hlukahlukene kwezinye iy'fundazwe sey'fikile zazosikhulumisa njengabantu abaphethe le ndaba kaGcwabe ey'nhlakeni ey'hlukene. Zifikile iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eFree State, kwafika iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eNorth West, bafikile futhi abafowethu bey'nhlaka ey'hlukahlukene emazingeni angafani kusukela phansi kulokhali kuze kuyophuma phezulu abazokhuluma le ndaba. Awakapheli amasonto amabili kukade kufike abafowethu bey'nhlaka ey'suka amazingeni aphansi baze ziyophuma eMpondweni abaqhamuka e-Eastern Cape. Awukapheli u2 months siqalile ukuba ney'ngxoxo nabafowethu baseMpumalanga. Engisho ukuthi-ke ngizama ukuqinisekisa ukuthi okaGcwaba kusho nje thina ngoba simthanda, kodwa kushizo ngoba libona amagalelo ney'nto ey'ningi akubonakala ngathi kungafanele ukuthi ahambe ayoyihlengahlengise ukuze izwe lingaphunyuki libuyele la sasililande khona kanzima. Sisho njalo-ke Gcwabe ukuthi zimisele, siyazi ukuthi kwakuthatha isikhathi nokuthi uzuze uvume ukuthi sikuphakamise. Ake sijabulele-ke nokuthi amakhosi wonke aseyibonile futhi asisekela. Uma ngabe iphethwe amakhosi kuthina isivusela uhlevane ngoba inhlangano ebusayo yayakhela esisekeleni samakhosi. Inhlangano ebusayo yayiholwa obaba uJohn Langalebeleni. Uma ngabe kunjalo-ke kusho ukuthi sihamba ngokuyiyona. Siyabonga kakhulu-ke Mpuka Blose amazwi asewabekile ngaphandle kokuphalisa amaseko nganza kwethu njengoba-ke sewahlahluba umfowethu sicela kumnikeza ubaba uKhabazela ithuba ngoba sazi ukuthi ngempela iyenqwaha ngoba ukhuliswe ngenhlonipho, kodwa ekugcineni kosuku mayethunywa isizwe sonke sakwaZulu nesizwe zama-Afrika wonkana ukuba ayothumbulula umonakalo osubonakele. Angiboni mina kufanele-ke abe ngempela ngaphikisana nalokho. Cela ukunikeza ubaba uZwelini ithuba ukuthi akwazi ukuthi-ke akhulume. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukubingelela amakhosi phakathi kwethu, amakhosi avela kuzo zonke iy'funda zalapha KwaZulu-Natal. Ngiyafisa ukuqonda bezitha, siyabonga ukuthi nisihloniphe, izoba ingxenye nathi namhlanje. Bonke iy'nduna ezikhona ezivela kulo lonke lalapha KwaZulu-Natal nezivela eGauteng. Isizwile-ke bebeka lapho ukuthi ey'nduna eziningi ezivela amahostela ahlukene eziphakathi kwethu. Ngiyafisa ukubonga kakhulu. Ngifisa ukunibonga nokho ukuthi nibe khona phakathi komuzi wami Mkhize ekutheni nizosibambisa umsebenzi obuwenzile.
kodwa-ke ngifisa ukudlulisa futhi abaholi abakhona abavele ey'nhlakeni ey'hlukene zobuholi phakathi kwenhlangano zikakhongolose nomphakathi. Yebo-ke ngizobeka nje izwi elifishane lokuthi amakhosi aseke angikhulumisa njengobebeka namhlanje induna sezike zaphiphisela. Siye sithi-ke uma kukhulunywa lolu daba sithi cha kuhle kwazeka ukuthi sikhuluma ngodaba oluphakathi kwey'nhlaka zikakhongolose okufanele-ke thina siphendule uma sesibuzwa yibo noma sesithunywa yibo. Kodwa siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikusho, siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikufisa ukuba kwenzeke. Ezingakubeka nje ukuthi iy'nhlaka-ke lezo zikakhongolose ezokwenza zihlangane zixoxe, kodwa uma ziza kithi zizokhuluma nathi, thina-ke singakubeka ukuthi selokhu sazinikela ekusebenzeleni umphakathi. Sazinikela ekutheni uma selokhu abantu besahlupheka kukhona ukungalingani, abantu bexakwe ukungatholi imisebenzi, bexakwe ubugebengu, bexakwe ukuthi umnotho awukho ezandleni zabo. Konke lokho sikubona kuyinto ebalulekile ukuthi siqhubeke ukusebenzela umphakathi. Sawusebenzela kumphakathi kungakabi lula, kusekhona isimo sengcindezelo, kusekhona ukulinyazwa, ukuboshwa nazo zonke izinto. Sisayoqhubeka-ke nokusebenzela umphakathi. Siyafisa ukusho-ke ukuthi lapho umphakathi usithuma khona siyohlala sihlonipha ukuthi sibe khona. Engifisa ukudlula kubona-ke ukuthi